Ngiyabingelela bafowethu kuzona zonke inkalo la kufinyelela khona lo mbukiso. Uyiqhathile kumfoka Goge phansi eKapa lodumo ngomgqibelo wona lo ngomhla ka1 kuJuni sebesivula nje inyanga abantu abasha sivula kahle eCape Town ngenkosi yoMaskandi. Ngizwile ke bafowethu ukuthi abantu base Cape Town bathe ngeke kuze kulunge lutho inkosi yoMaskandi ingekho. Masikhuluma ngoMaskandi sikhuluma ngendlamlenze yona le. Izokubonisa ke indlamlenze ngokuthi ama Blue Nation aseKapa azophuma ngezinkani kuzobonakala ngempela izwe elikabani. Lapha na ke sobe siyolandelwa abantu base Cape Town abo begqoke igibha ikakhuzana aba blue blue kobe konakala ngempela ke lapha na ke egugu lethu rugby stadium ngomgqibelo kusukela nje ngo10 ekseni zobe ididiyelwe ungaphuthelwa kamathikithi lobilibiza 200 egate 400 ke iVIP leleqi ukuthwane uzungaphuthelwa ngiyobe ngithi nina lendebani nithi nina lendukhuba nithi nina izwi likabani nithi nina likakhuba ngithi ishende liyisitha sami ishende noma kanjani ndithi niyeza apha eKapa lodumo ngizawunijabulisa ngengoma yami emandi kakhulu kabi enkosi ngiyazi ukuthi zingilindile ngempela ke insizwa lapha ziyobe zisho zithi Khuba sewufikile iKapa ngeyakho nkosi yoMaskandi noma kanjani ngobe ngikhona uzungaphuthelwa foka Goge ngithi ngiyeza ngobe nginganga ngomgqibelo nalo ngomhla ka1 noma kanjani zasha.